Hamba kanjani sister? Ngiyaphila photolize. Ngiyaphila. Ngiyafisa siyixoxe le ndaba yakho kahle nabantu belalela. Igama uba? Igama ngozama ngakho mali. Kwenze njani noba bungana ungichazele? Hey, kwasonke kwaba nenkinga yokubhidana. Ukuthi nawe uyathanda overthink kakhulu. Okangibamba shuthi endlini ehambile. Then kakunomuntu uhlala ngisola nje ngisola into. Umuntu kanjani? Okay, ngathi kakumuntu yakumngane nje engivakashelile. Ngaphela kanjani intombazana umfana emvakashelile. So yena kwacabanga ukuthi mina naye silalile. Indle kaba? Indle yakhe, okay, indle yakhe ungihlala endlini yakhe. Yena unezinsuku zokuthi ahambe nomsebenzi. Manje mabu uzofaka umfana wawumtshelile ukuthi ufuna umfana ozayo. Angimtshelanga yena ubaba kodwa ukuthi ngavele yena uyathatha ngenye indlela. Uyathatha ngenye indlela engafuni ukuthi yena acabange ngayo. So nawe uyazi ukuthi emhlabeni khona umngane wesilisa khona wesifazane. Yeah. So abesilisa so based. So ke ukuthi njalo ke kanti ngeday e10 uzobuya ngesonto. Bavela afika yena ngomgqibelo ebusuku. Ngingamlindelanga kanti uzomfica ngomgqibelo ebusuku ubest ukwendlini ukhona hayi wena ubest leyo hamba ngakhasa emini kanti uzomfica ingane ibukhona sikhathi ingane yayikhona maye bafika ufika vele umuntu ofikayo la ongazi ukuthi kwenzakalani ubona imndeni nje ingane ubaba uma ya kanjalo then lo simefika afike lo usekamereni dlala nengane obviously nami ngangikhona then ngicanga kokuqala ukuthi silalini liphi ikamera ekamereni khona lapha la endlini ekamereni lakhe phela ibaba yelelethu uthina wacabanga ukuthi nilalini acanga ukuthi silalile yes ngiyavuma vele ngifuthi ngigqoke igawuni phela vele kakubanda obviously akufanele ngigqoke igawuni futhi yena umcanga kokucabanga ukuthi no silalini kanti akukho ukulala manje sizoba nalo enga leyo waxabana nami ufuna sihlukane kahle sesihlukene nje yena ngakuyena usengalile mina akangikho lapho ngoba phela ngiyamthola ngathi ubaba omntwana akuthiwa inune engafi inune engafi manje ufuna sikusize kanjani mina into engifuna ningisize ngayo ukuthi ningikhulumele naye ayela uqinisa leli khanda lakho unekhanda eliqinile wena kathathu ufuna nibuyelana ngifuna sibuyelana siqhubeke ngoba nami nguma yengane ke ngini nengafi ngeke ngikuvumele lokho ukuthi aqhubeke nabanye le mpatha ngiphatha yona ngeke ngivumele iphathe umuntu ngoba sobabili la siyahleka ngoba phela kumele siyihleke le awulalanga ayasilalanga into ubudlelwane nawe asinabudlelwane asilalanga ngoba futhi nawe baba uyazi iyazi izinsuku zami zokuthi ngiye ey'nsukwini zami besifazane leli viki angishiya kulona kangishengisey'nsukwini zami besifazane hayi wena ngangizolala kanjani ngoba phela ayikho into yokulala kuba kunjani usho ukuthi iy'nsuku zakho uyazazi uyazazi iy'nsuku zami ngangimchazele kahle hey so nje leyo ukuthi salala kanjani uya-overthinka nje uyicabangela iy'nto zakhe mhlawumbe uyena lo ojwayele ukulala ebusuku indoda ekamerweni lenye indoda idlalisa ingane yenye indoda kuyezwakala phela ngoba iqiniso wasilazi wena olaziyo ngizobe ngihambe ngiyokhuluma naye usekhona yena la ngihamba ngiyokhuluma naye ke ngizwe isayidi lakhe bese mhlawumbe ngibuye ngikubize ngicela nje wena ugqishe la uhlale lapha noma uhlale la nazi sihlala okay nazi ngifuna uhambe uyohlala ngikubona ukuthi uhleli ngizohlala vele ungithobisele yena umtshele nje ukuthi ngikhona ngowani ungabaleki okay okay Nibikelela uqumba amaqumba la yaqumba iselesele lentaba nibikelela umbhinyiliki abathe beyivimba ngapha aphuma ngapha bathi beyivimba ngapha aphuma ngapha nibikelela amavinjwa nge1000 nibikelela amavinjwa nge16 nibikelela amavinjwa ngabo 100 rand aba u10 kunze uqaqwa nibikelela bukhoma pride aside gama le channel uhlanga media sikhona namhlanje sizolungisa ezinye zeinkinga abantu ababhekene nazo la uma wengane nobaba wengane mabe nenkinga abasondele eduze noma oyedwa ahlisa pride ahlisa impakama athi no man idinga ukukhulunywa lento ingane yethu kumele siyikhulise ndawonye kumele siyikhulise sisobabili njengabazali abayakha bebabili khona ke othe akahle ukhona ehlisile pride namhlanje wathi no man maqombani awungisize mfethu awungisize man ngiyafuna ubaba wengane amabuye ubaba ngani amkholela ukuthi kunamaphutha engawenza ende mina ngiyazi la maphutha zangize ngikwenze man so ke mina angazi ukuthi ngibona kuphi okuyikona
namhlanje ngifuna ukubahlalisa phansi bobabili bangitshele ukuthi yini kahle kahle le benzile ukuthi baze baqhelelane bahlukane. Why ingane makumele ibe nomzali wayo kumele ibe noma wayo namhlanje kusasa kusekumele ibe nobaba wayo. Bafuna ukwenza lento yokuthi kuthiwe nanguma ithi yaphenduka ingane nanguma ithi yaphenduka nangubaba. Kube mnandi kube nje yaya iyona ke into esiyifuna nesiyigqugquzelayo leyo la kuhlanga media ziyakhala pride aside. Xabu yebo futhi hamba kahle. angiyaphila kunjani Ukuthi abe sokwacela mfethu sibonga. sabelo majozi Sabelo majozi. Yeah. Futhi ngiyajabula ukukubona. Ngiyajabula futhi nokwazi. Khona umuntu oseke wakhuluma ngawe, wakhuluma kahle futhi ngawe. Njengoba usibona sila igama lehlelo leli sikulona njengamanje pride aside. Pride aside. So uma ngabe sithi pride aside usukubeka impakamo eceleni, ubeka kuyiqhenye eceleni, ufeyisana nereality. Uyabona? So mhlambe nawe njengoba umuntu nje kukhona mhlambe la khona othe wenza khona into wagcina uluza inhlonipho mhlambe samoya komunye umuntu, uyafisa mhlambe ukubuyela kuyena uyoxolisa, uyafisa ukuzehlisa emntwini thizeni. Awunawo umuntu onjalo mhlambe ongathi ngake ngamona usibani bani ngiyafisa ukuthi ngiyohlala phansi naye ngithi mfethu hayi mfethu ngaphambuka lapha yana ngicela ukuxolisa. angazi ubhuti noma mhlambe uthetha ngomuntu mhlambe osefamilini or noma ikuphi mfethu ngabe sefamilini ngaba umngane as long nje ufuna ukuzehlisa kulowo muntu. Alendlela ukuthi bhuti ke empilweni zininzi izinto ezenzekayo. So ndingabala zibe ninzi amaphutha ake yenzeka. Kodwa kona at the end egcineni ku right ukuzehlisa. Kodwa uke waxolisa mhlawumbe emntwini nje wonile umuntu uthi mfethu ngiyabona man iphutha kube yilami la angifuni ukushift blame ngicela mfethu ukuzehlisa ngiyabona ngibonile. Hayi okwamanje futhi akekho umuntu engisamonile nje andicabangeli nje ukuthi ukhona umuntu engimephula umoya. Ukhona umuntu okwaxolisa kuyena xolisa for empilweni hayi bakhona ngixolisa kubona bakhona nje ukuthatha isikhathi singakanani ukuxolisa. Ndingasho futhi uba mhlawumbe xa ngabe sike endaweni yomsebenzi kuyenzeka ukuthi mhlawumbe kuba ama-hour kodwa ke mengabe kusempilweni like efamilini nje kuyenzeka ukuthi ngizibe ngeso sikhathi kodwa mase ndindoda nje ngicabange ngingasho nje ukuthi mhlawumbe kuyadepend ukuthi umuntu engiqhelelene kangakanani or engisondelene kangakanani naye. Uma ngabe umuntu uyakuyena uyoxolisa usukulindeleni. Ngalendlela ukuthi ke bhuti ngeke uze umthethelela omunye umuntu uyabo. Kodwa wena bafuna usuke wena ngilindele both side njenganomuntu onephutha. Ngeke ngize ngithi hayi ngizokulindela ukuxolela because iphutha lami kulowo muntu angazi ukuthi nimehate kangakanani. Mina ngisuke kona ngenza ubulungiswa kwelami side ukuthi ngifuna kodwa deep inside enhlizweni usufuna ukuthi akuxolele. Yilo nto isifiso sakhe esikhulu leso. Asengangaxoleli nje yena kodwa wena ufisa ukuthi akuxolele. Okay, ngiyabuzwa mfethu. So ingane unayo? Yebo nayo okay. Ikhula kanjani mfethu kunjani ukukhula kwayo nje uqala uyondla yini kuqala ake ngiqale ngithole lesayini lokondla uyondla umuntu ondla webhuti hayi ingane noko ndinakekele kakhulu ndiyondla ayikho nje into ezikhalazo. Ngibona abanye obaba manje mfethu banothando kakhulu thina siyazi lento ukuthi itime lakho likuthathe liphume nawe liyodla out asiyazi thina lonto. Asiyazi lonto thina sikhuliswa ama-timer yabe nolaka yabona ama-timer abe nolaka bowazi makuqhamuka ubaba bhubesi ufuna ukubaleke uyabona. So bunjani ubudlelwane bakho nengane yakho? Hayi ubudlelwane bami nengane bu right impela because ndisuke ngenza
ubulungiswa njengalento echazayo ngokuthi thina sakhula kanjani. So mina ngisuke ngenzela ukumenelisa ngalendlela ukuthi angabi kule mpilo endaba kuyona njengokusho na ukuthi dala obaba sasibesaba. So nje siphathene kahle impela ayikho ingxaki. Cha ke uyazi ke nawe empilweni ukuthi mhlambe baphathana kahle nengane ungaphathani kahle nomama or uphathana kahle nomama uthola ukuthi enganeni akufikeleleki izinto zonke. Bakhona bafo abantu okwabaphatha kambi nje empilweni like ongasho noma uthi abantu abaphathe wena kambi empilweni osho ukuthi ayubani mina indaba yalo umuntu lo ayifanele nanokuthi izikhulunywe nje mhlawumbe empilweni ya bhodai bakhona kukhona izinto ezike zenzeke azikuphathe kabuhlungu phathe kabi impela ya umthatha isikhathi singakanani ukudlula entweni uma kade kuphethe kabi noma kuyadepend ukuthi yini le ngiphethe kabi kahle kahle uziqhelananisa futhi nento ukuthi ungabi la eyenzeke khona umuve ubaleke endaweni yesigameko ukuze ukwazi ukuthi ukhohle because mawuthi ufuna ukudlulisa into ulapha la ukhona kuba nala memory yakho emane ivuka. So hayi umuntu onjani bafo umuntu onjani uyindoda ezilungele uyindoda ezaziyo ukuthi ihlaza isikhathi esiningi abantu abaningi bazazi alifakwa la kumina hayi mina ngihlaza kabi kho umuntu ongangitshela mina umuntu onjani. Mina bhuti ngokwami kuyampina ngazikhethela nje ngiyathanda ukudlala nabantu ngiyathanda ukuncokola ndiyabathanda abantu because ngisuke ngiavoida la nto enga kona kona mase ngidiniwe lo muntu wophinde angakhawulezi ukunqandela. That's why ndithi ndike ndimuve endaweni yesiganeko ukuavoida la nto. Yeah man bafuna kunomuntu la osibhalele kahle kahle njoba siyixoxela nje nakunomuntu osibhalele onesifiso esikhulu kakhulu sokukhuluma nawe ukubona umuntu uma besezoshona sethi aningitholele usibani kunodaba engifuna ukuthi ngilikhulume cishe naye olunye leindaba lezi afisa ukuthi azikhulume nawe afisa ukuthi noma kuthiwa uyahamba emhlabeni kube ukuthi seyikhulumile nawe leyo nto leyo. Asazi ke noma udaba oluhle noma udaba olubini okwethu thina ukuthi sisize yena ukuthi asondele eduze kwakho kungabi khona phiqi naye hibe ekuthenini nikwazi ukuthi niyikhulume ida iyalunga noma yilungi makuyinto edinga ukulungisekwa kodwa kungabi khona ukuphakama kwesandla kungabi khona ukuphushana kungabi khona lutho as long as izokwazi ukuthi ikhulumeke ukuthi ubani ke lo muntu kuwena asazi thina sibhaleliwe sathola wena naye sobe siqala ke kumbona namhlanje sombiza size naye la kuwena njengamanje bese nikwazi ukuthi nikhulume. Uyangithembisa ke uze uphume esandleni. Hayi ngiyakuthembisa. Okay no ngiyabonga kakhulu mfethu njengamanje ngizohamba ngiyomlanda bafu mangibuya bese sikwazi ukuthi sikhulume sharp. Hey sister hayi uhamba boy hayi no siyalokhuza siyakhuluma naye lapha ngathi umuntu enenhliziyo ebukhulu kodwa inenhliziyo kabulela gqwakha lomxhosa uthini hayi yabona ke uqala lapho ubonakala awukwazi ukuthi igwekhe lomxhosa sawuncenga phela lapha sinawo wena lapha nafanele ufike uzehlisa into ebaluleke kakhulu kunayo yonke ukukhuluma iqiniso linjengoba linjalo kungabe khona izinto uhamba lokuzishintsha into wayikhuluma ngaphambilini akube yiyona if kuyiyona kodwa uma ngabe ukuthi ucabanga ukuthi kumele kube khona ukushintsha nako njengamanje ukhuluma iqiniso lishintshe ukhuluma iqiniso ngiyakuzwa yabo kahle ngicela iqiniso mina akazi kodwa ukuthi khona wena asihamba sokuma sihamba qiniso iqiniso into efunakalayo la ubhizizo umndeni la bhizizo umndeni ngoba yebo melana neqiniso nje wena isitholo sakho phela kahle wena umuntu osaziyo. Bafo ngicabanga ukuthi mfethu hayi cha yayibona ke ngo hayi uqalile ke ngo yabona le lo nibizale yona le
ayikho ke ngo lo muntu lo hayi cha yabona lo muntu wanimosha kakhulu lo muntu lo wanimosha kudala lo muntu lo ngabe kufanele ukuthi impilo yami kude ngoku nguye ngenxa yakhe ngoku ngizazophinda ndizothetha lo muntu umuntu ogcina ngingathetha naye lo yabona lo nzena la namhlanje ngumuntu ogcina ngingathetha naye lo kancane bafo mfethu cha ngiyakucela mfethu ngiyacela mfethu yabona nje engake nje wenze nje ubulungiso njengathi sikhuluma kahle nje before afike lo muntu yabona ngo uyimoshile ke ngoku uyiqalile uyonile ke ngoku yini inkinga bafo uyena umuntu ogcina ngingathetha naye yabo if wakuthiwa wayefuna ukulungisa lento esafuna uyilungisa ngabe wayilungisa before nihlawulela ngane nithathe le mali ndinibekele yona because lo muntu lo impilo yami yonke ngase ngiyithembe yena ngoku uzofika uthi uzolungisa ntoni kakade wena intoni ozoyilungisa ngehlisa umoya engicela ukuthi wehlisa umoya engicela ukuthi wehlisa umoya mfethu yabona uma ufuna impilo yami ihambe kahle ngiphile ngalendlela ekade ngiphila ngayo ipeace bafo okay bafo ngicela mfethu ungephisa uba ke mina ke ungenani mfethu mina ke nje ungenani ngiyabona ukuthi nginingi okonakala ngiyakubona indlela oyiyona kodwa ngicela mfethu unikeze mina ithuba uze ukuthi mina ngifuna ukuthini kuwena ngaphambi yabona mfethu uzadala ukuthi ngenze into engizosola lenga ngiavote wasekuqaleni yabona ngoku uzadala ukuthi ngenze into engizosola ngayo kanti lento ndandiyiavote wasekuqaleni lento kancane mfethu mfethu hayi bafo mina mfethu mana bafo mina indaba yokushaka abantu besifazana angikulokhuzi angikuphakamisi ngicela umsusa beduze kwami okay ngizomsusa bafo ngiyacela kodwa mfethu ngamabomu ngiyacela nje mfethu ungiphi ithuba lokuthi sikhulume mfethu ngiyacela usuke eduze kwami cela usuke eduze kwami Sabelo Majoza wami omuhle ngicela wehlisa umoya ngiyacela ungizwe ke ngicela ukuvuma uvuma ukutshela iqiniso lonke kuze mhlawumbe sobarate ngicela ukukhuluma hayi bafo lento ngeke izilunge kanje into ezosuke beyenzeka ukuthi wena uhambe uyejele thina mina ubumsaphi lo ngicela yebafo ubumsaphi lo ngicela mfethu unginike ithuba lokuthi sikhulume akangungitsheni wasekuqaleni ukuthi uzeza nalo muntu ngabe zange uthethe kwanami inkinga bafo ngabe zange uthethe kwanami if uzeza nalo muntu hey yebafo ngiyacela okay sisicela mana ngicela ukuqhela kancane ngithi ukukhuluma naye ngicela usuke nje uqhele kancane uzobe ubuye ekamereni ngiyacela ngicela uqhele nje kancane ngiyacela bakuhlale phansi kancane mfethu ngiyacela mfethu hayi kabi yazi mfethu ukuthi ngiyacela bafo ngiyacela mfethu futhi ngiyazi mhlawumbe mfethu ngenzeka ukuthi umkhulu umonakala wawenza kodwa into engiyicelayo kuwena ukuthi simnikeze i-chance akhulume noma ke ningasabuyelananga kodwa uphume la uright ngaye aphume la eright ngawo asisho ukuthi buyelanani asisho ukuthi mhlambe sikubuyisele emumva entweni eyenzeka into engiyizamayo ukuthi phakathi kwama wengane nobaba wengane kube khona uxhumano nokukhulumisana ngokukhula kwengane yiloko engikufisayo ukuthi uzothini kuwena angimazi kodwa ngiyacela ukuthi umnikeze ithuba ngoba for the fact ukuthi usibhalelile ngoba ukhathazekile ngento eyenzekalayo phakathi kwenu nobabili so umnikeze ithuba umlalele nje kuphela ukuthi ufuna ukuthini ngemhlophe inhliziyo mfethu just umlalela ukuthi ufuna ukuthini ukuhlonipha wena yes ngizoyenza lonto kodwa mina bengazibekelanga umgomo ukuthi ngizophinde ngithethe nalo ngiyacela mfowethu empilweni yabona njengamanje nathi ikhamera lapha sikhuluma nabantu baseNingizimu Afrika ngiyafisa mfethu ukuthi noma mhlambe ngoba bayakhomenta lapha ku YouTube noma bakhomenta kodwa bakuqonda ukuthi lo buhlungu busukapi kuwena ngoba abanye abantu bazokujaja bengazi ukuthi ubuhlungu obuzobusukapi ngiyafisa ukuthi ukukhuluma ubuhlungu bakho namhlanje abantu baze eNingizimu Afrika ukuthi naphesha kwelwandle siyabuka ukuthi yini kahle kahle inkinga kaBafo into emenza avuke ngolaka yini yiloko engicela uBafo siphume la si right yawuzwa ngiyabonga kakhulu ungangena wezami okay mfowethu ngikhulumile nozami wangixoxela isitori sakhe ngendlela ngixoxele ngayo so angikwazi ukuthi ngikutshele wena ukuthi utheni kodwa ngiyafisa ukuthi wena utshele mina ukuthi yini inkinga phakathi kwakho nozama ukuze
Ngizoqhathanisa kulezi izitori zombili ukuthi kahle kahle esiphi ekuyisona noma ubani oqambile yena uye wathini kuwena wenze lo buxoki lo abenza kum ngicela siyeqe futhi indaba yakhe ngicela ungixelele yakhe isayidi. Yabona bhuti lo muntu wesifazane impilo yami yonke bese ngiyibeke kuye. Yeah. Konke bese ngiplanile empilweni yami bengifaka igama lakhe. Okunye ngoba nawu sesinengane bese ngizitshela ukuthi naye siyabona ukuthi isikhathi sesithe sithandanile saba nengane sakwazi ukufika la sifika khona njengamanje. Yeah. Mina zonke izinqumo kwanto even indlu yonke into uyazi ukuthi besishare. Bengishare naye. Manje indlela ayenze ngayo kumina angiyizwa kahle enhlizweni yami. Wenzeni? Ayingiphathi kahle. Wenzeni baba? Yabona bafu ngafika uma wengane yami. Yeah. Ehleli endlini nengane yami nenye indoda. Enye into ke endiphatha kabi kakhulu unxibe inight. Xa nijonga ezitendini kunamakani wotshwala. Utshwala angimazi mnesela mina. Cause intombi yasemakhaya momjonga soloko nahlangana naye bengakaza phuza utshwala. Hayi animazi sela mina. Alright. So nje izinto eziningi engizibonile Okay, endlini kaMfile. I-case esibhekene nayo la i-case yokuthi umfica endlini yakho kunomuntu wesilisa kukhona namakani otshwala. Injalo futhi. Umuntu wesilisa lo la umfica la endlini wenzani mhlambe le wenza ukuthi uzonde lo muntu wesifazane mhlambe balele benzani. Yabona bhuti into engicika kakhulu uhlele ebhedini nami lo muntu wesilisa uphethe ingane yami. Hayi wena. Nanto nje into engayi. Man isemini sebusuku sisi. Akusebusuku. Ntambama. Last time ngikhuluma nawe uthe kwakusebusuku sekuyintambama. Okay. Kwakunini bafu? Kwakuntambama. Oh, okay. Kwangintambama. Hayi ukuthi kwakusebusuku kwangintambama ngoba mina ngaqhubeka ukubuya la ngizobuya khona. Ngangizitshela uzobuya ngakusasa kanti ngizobuya. Naye wazi ukuthi uzobuya ngakusasa. Yabo yazi ukuthi ngizobuya ngakusasa. So that's why ngisho ngithi yabo nje ngiwehleli lapha sho ukuthi yayikhona into ekwakubhizi nga manje includelani ingane yami includelani ingane bafo nayo into engiyikhuzayo namanje bafo includelani ingane ayazi into wayiqa ngabe befuna ukuphanisha mina aphanishe mina angayifaki ingane. Yeah. Uyayiva bhuti lona? No, ngiyayizwa bafo ngiyayizwa. Indawo oqala abantu bamanje bhuti mongabe uyibheka babuye basebenzise nezinto ngoku ingane. Bafo ngiyafisa mina ukuzwa iside lakhe and weza mina ngifuna ukuthi ukhulume nami. Angifuni ukuthi inkulumo yakho kube ngazidlula kumina iya kubafo. Ngifuna inkulumo yakho mawuyikhuluma isuke kuwena. Hayi iye kuyena ubafo ngoba kahle kahle wena uzokhuluma inhliziyo yakho kubafa ngithi. Okay, nangu bafo. Sabele ngaqala ukuthi ngikusho ngiyaxolisa. Konke engikwenzile umuntu wami ngiyaxolisa. Wonke umuntu unamaphutha, amaphutha ayenzeka iyasho ingoma sisana ukuthi umuntu unamaphutha, amaphutha ayalungiseka. Sisasiyeke ingoma bekeceleni ingoma. Yabona into engikhuluma ngawo la. Uxolisa ukuthi wenzeni. Engixoliselayo ukuthi ngiyaxolisa sabela ukuthi ngafaka umuntu esilisa endlini yakho walala embhedeni. Yabona ke ubuxoki iyona into enayo. Kodwa asenzanga lutho. Imake umuntu mayibeke sasihleli nje kuphela. Ngixolisa nokuthi ngaphuza. Yabona uyinja wena. Ngaphuza isipho encane. Uyinja wena. Isipho encane. Ngiyacela mfethu. Why wena njalo ushintsha izitori? Wena imake lo mfana nje kwakhona iskipe eduze kwakhe. Lo mfana njengowejajile ngasenta. Yibhedi kabani eya? Umntana kabani? Ngangivule iheater endlini kakushisa. So azashisele nje ufuna ntoni? Uzubeka utshwala lapha ufuna ntoni? Wayengivakashela nje umngane wami nje ngisebenza naye. Ngisebenza kancane bafo. Ngisebenza naye. Ukuvakashela vele emkhona ubafo umuntu ojwayelekile ekhaya owaziwa. Wafika ekhona naye mina. Mhlamba kamnanga kodwa wakwafika baba la muntu. Wakwafika. Ukuthi mina bengekho endlini. Bengekho endlini ukuthi kuphinde kufike umuntu ozazohlala avulelwa amahitha. Kakubanda endlini savula iheater. Wayungalindi xa kubanda. Wayungalindi indoda ekhaya xa kubanda. Mama fengavakashela. Yabona ke? Fengavakashela. Nandi into enixabanisa nawe. Mina fengavakashela. Nandi into enixabanisa. Uyayimosha sisi. Awukwazi mfethu ukuthi wena uzoxolisa. Qale phansi futhi wena ukukhuluma amagama nokubhinqa phakathi. Mawuthi kufanele ungavakashela ngoba uthandana noSabelo uyempini. Uyabona?
Uyangeyisa. Ukuthi ngiyaxolisa. Ngiyavuma ukuthi wafica uyindoda endlini but asenzanga lutho ilokho engingakusho. Lokho akucabanga Bafo okhulume naye. Okhulume nangazi ngimthanda. Ngicela ukulungisa lephutha. Wafica khona umngane nami endlini. Yabona mangabe uthi wafica khona indoda urefer umuntu owumngane njengendoda. Lonto isho ukuthini kuwena? Kulungile. Ngicela ukuba isilima ke mina nje ngibuyele eceleni ukhulume wena. Ngokwakho mawuthi wafica khona indoda kaba. Wafica indoda like nje igama esebenzisa ibhuti ukuthi indoda. Wafica khona indoda kaba. Indoda yami nganami. Why ungavumi ukuthi nalala nalo? Sister, Indoda yami nganami. Why ungavumi ukuthi nalala nalo? Asilalanga sabela lokho ukuthi salala mina angiyazi. Yima kwakunguba ixesha. Kasekulethi yebo ngiyavuma kodwa senzanga lutho. Engixolisela ukuthi wangena endlini yakho yebo ngenza iphutha ngalo. Okay, wangena endlini yakho walala embedeni kaba. Kwalala embedeni wethu. Okay, engaqokile ngaphezulu obaba abalala bengaqokile kulo mbhede. Mina naye kodwa phela akakushisa akakufanele. Sekunomuntu wesithathu oselala engaqokile kulo mbhede okuwomunye umuntu ongasini nobabili. Bhuti ngoba ngichaza kwakushisa endlini. Sho ukuthi wena wena. Cha sabelo. Ngisho ukuthi kakushisa yebo ngiyavubala lempedeni enqunu kodwa akakushisa endlini wakhumula eskipi. Imani ukuthi ngiza legama lokuba nqunu wekade engaqokile ngaphezulu noma wengaqokile wonke. Wengaqoka ngaphezulu kuphela hayi uthi nangenzansi. Ngaphezulu kuphela. Okay, ngicela ukubuza ukuthi ke ngiyaxolisa bafu. Ngiyaxolisa mfowethu. Ukube kuthiwe mhlambe ubafa ngafiki impilo yena ezothini nomfowethu? Angiyenzeke lutho because vele akuzoba umuntu ozohamba vele ngabo lobusuku ozorequest njengoba ubafo wekade engekho wake wacabanga ukuthatha ucingo ukuthi kune visitor la elizofika ngoba phela vele akho into wrong ngevisit elizayo umngani wakho ubafu uyamazi kunobani bani ozofika lana ngenzela ukuthi omakhelwane mabebona bazi uze wazi ukuthi usibani bani ngangazama ukumfonela inkinga yakhe akatholakala efonini mase yaphuma nje wahamba la ekhaya nakatholakala efonini noma kuthiwa isimo sengane iphuthuma iyagula fe ngizibonele enakatholakala efonini yabona ke ebafo ngicela ukubuza ngane yakwethu ngicela ukubuza ngiyaxolisa ukuniphazamisa abafethu ngiyabona ukuthi kuningi nisafisa ukukhuluma kodwa bafo ekungabini kwakho seduze kwakho uzama impilo ibenjani injani impilo nje engekho uzama eduze bezithini ifiso zakho ngozama nomntwana yabona bodi ngendlela bengifisa ngayo ngabe kufanele ukuthi sesinomzi wethu OTT ngendlela esebesibambisene ngayo ngendlela right before kwenzeke lesiganeko lesengasifike endlini ukuthi uyaphuza bongazi hayi bengazi ukuthi uyaphuza mina kahle nijolile naze nathola umntwana awazi ukuthi uyaphuza hayi bengazi ukuthi uyaphuza ngoba even noma ngihambile bengibuya nje ku right ngiyasiqala nje lesiganeko cha ke ngoku into engicikayo futhi engicikayo nje la kulena ukuthi angaliveze iqiniso njengoba linjalo ukuthi kahle kahle kwakwenzekani nandi into engidala ukuthi ngicikeke kakhulu ngingakwazi nokuthi mamele isitori kodwa if wekhuluma iqiniso ngabe kungcono ngoba besizobona ukuthi sithini ngale kweqiniso ngoba kusho ukuthi mangalikhuluma iqiniso ikhona enye into esazolandela mos yabo kona impilo yami imosheke ngempela nje impilo yami after sihlukene ngoba awufisi mhlambe bafuthi kuthiwe mhlambe lesasimo zangisiza senzeke mhlawumbe ukuze wena nozama nomntwana nibe ndawonye awukazi ukufisa lokho uyabona bhuti ngendlela ekwamosheka ngawo ama-budget emveni kwalenkinga ngathatha la mali engangizomlobola ngayo mana-ke mana wasowubeka imali kumlobola ngase ngibeka imali ngoba ngangibona ukuthi ingane ngeke ikwazi ukukhula nabazali abakipitiye izoma nomunye umqondo nanokuthi-ke sasiphathene kahle njengoba ngisho ukuthi angikaze ngimbone ephutha nami sengizitshela ukuthi hayi ngithola unkosikazi ozokwazi ukuthi aphilelane nami kwasekwenzekani-ke manje okay-ke naku-ke manje seniyahlukana le mali bozolobola ngayo wenza njani ngayithatha bhuti ngayohlawula ingane leyazana ingane yethu ngabona ukuthi okay angihlawule yona ngoba-ke usenqume ukuthi-ke enze ngale ndlela enza ngayo kodwa zama mana wawukuthi nje mfethu ingane yakho ingane yamfowethu idlala nomuntu ovakashele wena embhedeni wenu imazelaphi lengane umfowethu lo ukuthi ngoba bejwayele ukuthi yena kwangisho kwakumngane nami sasisebenza naye kudala ngisasebenza uyayazi vele ngala bengiye ngihambe naye ngemsebenzini bengiye ngihambe naye so uyazela lapho yabona wezama
into ekufanele uhlezi uyazi mawuphila ukuthi ayikho into yokukhulula inhliziyo yomuntu ukudlula iqiniso. Yabona mengabe ukhuluma iqiniso ngathi khona into esukayo la emahlombe. Uba nokukhululeka nokuba free because unento ewumthwalo noma eyitshe ekade kwasa ufisa ukuyikhuluma ukuthi ungakwazi ukuyikhuluma. Ezinye izinto zilungiswa yilona iqiniso, ezinye izinto zoniwa yilona iqiniso, ezinye izinto zilungiswa amanga, ezinye izinto zoniwa yiwona amanga. Uma ngabe uzolungisa into ofisa ukuthi ibe nekusasa, awukwazi ukwakha ikusasa ngesisekelo samanga, kodwa ikusasa lakhiwa ngesisekelo esiqinile, esibhlungu yebo kodwa esiqiniso. So uma ngabe uzophikisana nokuthi umfoko lo wawunaye wake wagidagida esithelweni, kuyobe udlala ngegeje ekuziliwe ngoba usabela uyakholelwa ukuthi lokho kwenzeka and izinkomba zokuthi kwenzeka zikhona. Eziphi izinkomba ezisho ukuthi ngempela kwenzeka lokho akushoyo? Awukwazi ukuthi endlini yakho ungafika umuntu wesilisa endlini yakho ushiya uma wengane yakho ushiyile ingane yakho ufike kunowesilisa olele same umbhede lo olala kuona nomuntu wakho alale engagqokile njengalokhu nawe wenza uma ngabulele kulowo mbhede. Ngaphezulu kwalokho khona amanzi amponjwana izinkamba zikaFaro ezidliwa wena owesifazane ziphinde zidliwe yilo khona la kulendlu. Ngenkolelo esinayo njengabantu izinkamba zikaFaro esikhathini esiningi uma ngabe kunobulili obungefani ziyaye zehlele ngezansi. Alright, udlalisa ingane kamfowethu ubafa embhedeni wena ukhona ugqokile igown untatala ngaphakathi. Umuntu ongena la endlini ubona ikhapuli nengane yayo. So nalala noma nilalanga yini nomfowethu namhlanje ngoba inhloso enkulu kakhulu esiletha la ukuthi ufuna ukuzolungisa nobafa ngithi kumele ukhulume iqiniso. Angithi wena ufuna ukuthi nibuyelane nobafa. So zama ukuthi inhliziyo noma uyizwe ukuthi yabona kuyaye kube khona impi phakathi kwenhliziyo nomqondo. Uthola ukuthi umqondo uyafuna ukuthi lento uyikhulume, ithi inhliziyo angayikhulumi ngoba mangiyikhuluma kuzoshayeka mina futhi ngiyinhliziyo ngoba ukuthanda umuntu engakuthandi noma ukufuna umuntu engakufuni kushaya enhlizweni. Lempi ke phakathi komqondo nenhliziyo manje akube khona ovumayo ukuthi mina ngiyahlulwa womunye. It's either kuvuma ingqondo ukuthi ngiyahlulwa inhliziyo noma kuvuma inhliziyo ukuthi ngiyahlulwa ingqondo. Azihambisane manje ngoba uzolungisa. Walala nomsolwa noma ulalanga yini naye. Naputi ungaklip ngempela decide mina puti ngibize wena ukuthi uzolungisa kodwa wena ngathi mina sokhulumela lo muntu manje. Angikhulumela ubaba. Mina into engiyikhulumayo ngikhuluma iqiniso ngoba ngifuna ukuthi wena ube right. Ngifuna amaniphuma la abe happy abe right ubafo na ube right. Kodwa uyasho uthi kube kuthiwe kwaba khona iqiniso ekuqaleni ngabe mhlawumbe lento yalunga. Kodwa wabalekelana neqiniso walishalazela. Namhlanje nali ithuba lokuthi khuluma iqiniso makuthi likhona iqiniso kumele ulikhulume ukuze kuqhutshekelwe phambili. Uyazi ukuthi umuntu uyakwazi ukuthi ashiye umfazi emakhaya ahamba eGoli afike eGoli ahlale nomunye umfazi athi uthi uyabuya umfazi wakhe emakhaya sekhulelwe kwazala enye ingane. Leyo ngane kube yale ekhaya aqhubeka yondle aqhubeka umfazi kube umfazi wakhe ngoba uyazi ukuthi shuthi iphuthe ngalenza ukuthi ngaye eGoli. Mhlawumbe iphuthe ubafa lenza ukuthi wayakosebenzela wena angazi. Kodwa wena walala yini nomsolwa noma cha? Esabelo angithi uyazi ukuthi lezi insuku wangishiya uhamba la lo weekend wangishiyanga uyazi kusekuyiviki lami lokuthi ngiye esikhathini sami besifazane. So ngangizolala kanjani na nomuntu? Ngangizolala kanjani? Uqalile. Ngoba uyazi cha uyazi. Yazi umoya wami sengwehlisa. Uqalile ke ngoku. Mina ngifuna umthetho ngiyacela. Ngeke ngize ngimake zonke izinto zomuntu wesifazane. Wena ubuziwe umbuzo oyi1 akuwona ngabe uyawuphendula. Ukuthi wena iqiniso lakho lithini njengoba sosibizile apha. Zama. Iqiniso umntaka mayilona kuphela lizokukhulula. Mfowethu, ngiyazolana kakhulu nawe, ngiyasizwa isimo sakho ukuthi kwenzakalani. Nakhona asikopi nalo iqiniso limsulwa. Kusezintsolo esifisa ukuthi ziphume neqiniso. Ngiyakuzwela kakhulu ngento yakwehlela. Nami ngahle kahle uyifunayo. Nami ngangeke ngize ngikujabulele lokho. Because ngoku uthethwa nawe leli yini eyenzeka sisi? Ngabe naya enkonzweni yasekamerweni nomfowethu noma aniyanga yini? Yini yayimbekile endlini? Ngabe uthando oluphakathi kwenu nobabili noma wayeze njengalabantu esibabiza ngokuthi ama male based? Yini wayeyifuna endlini umfowethu? Into engayisho futhi ngizoyiphinda ngithi angenzanga lutho nomuntu owayengivakashela. Ngeke ngilale nani indoda sabela ngithandana nawe ngizolala manje ngentoni koyixoliselayo ke?
Okay, ngicela Intoni koyiqoselayo mengabe ungafuni ukuthetha lento ekuyiyona. Angithi yona lento yasixabanisa ngaze nga-decide ukuthi no. Phuma uhambe nengane. Ukuze ngiyohlawula ingane ngoba ngibona ukuthi ingane yona izafela into engenatyala. Uthi kodwa nawe zama yazi mina ngibona i-seriousness kuwena ingekho. Yabo njengamanje mina ngiyakubuka uyahleka. Angazi ukuthi yini ihleka. Yini uyihleka? Yini kwenzeke? Umbona noma mhlawumbe umbone isilimo bafu. Ngibizwa wena ngiyavuma kodwa ubonani mobuku bafu? Ngibona baba Womtanami. Kanti ngiyakuhlonipha kakhulu. Yiko ngisho namanje Mana ngicela ukubuza uyamthanda uSabelo? Ngiyamthanda kakhulu. Ngiyamthanda. Sabelo uzoqhubeka sisi wami ukhulume yezo ngokunikeza ithuba. Sabelo. Yabo ukubhala ukuthini la? Pride aside. Yebo. Khona kunjalo eyenzile lonto ayenzile. Kodwa inhliziyo ihlezi inhliziyo. Yebo. Usamthanda lo muntu wesifazana? Abona futhi endlela bengiyiyona ngoba nangoku Angiphinde futhi bafu. yebo. Usamthanda lo muntu wesifazana? Abona futhi mengaphuma iqiniso mhlawumbe ngalungiseka. Kodwa ngoku ngeke uhlale nomuntu ongenalo iqiniso. At least mhlawumbe engaphuma iqiniso ngingakwazi ukuthi asabe abe nokuzisola. Kodwa mengaphuma iqiniso ngeke ukwazi ukuphila nalomuntu ngoba kusho ukuthi kusakhona okuzayo. Mina mangilalela uSabelo uyakuthanda. Kodwa uyakusaba ngoba iqiniso awunalo. Uthini uPaula kwakho? Okay, nami vele ngiyakuthanda Sabelo kakhulu. Kodwa leyo ukuthi wena mawuhambile kufanele ungabambi incingo zami angisebenzi lo ayingilungeli mina. Ingenaphi ke leyo nto la? Nokuthi ibungiphatha kabi ukuthi yena mangabe ngale yena wayesengayibambi incingo zami. Oh mhlambe lokho kwenza ukuthi ucabanga ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi unomunye umuntu wesifazane that is why na ufaka umuntu wesilisa endlini. It can happen ukuthi vele unomunye umuntu ngale. Mhlambe ke Okay, bafo ngicabanga ukuthi mawube yisoka nje okwekukhuleni kwakho. Usisevumile ukuthi kukhona into nayo no kodwa angifuni ukumkhulumela. Ikhona into nayo nomfowethu watholakala unayo endlini yebo noma cha? ngoba ngichaza ngizoyiphinda futhi bhuti ngiyiphinde shuthi nani wabeli ngifuna ukungivumisa into engayenzanga ngiyachaza Sabelo umuntu wami angenzanga lutho nomlisi kahle. Uthi mana uthi wena into ekuphatha kabi ukuthi ubafo mangabe ehambile amafoni akhe akawabambi ngase ngikubamba mina sokuthi okungenzeka ukuthi ngangi wawufaka yena endlini ngoba nakho ucabanga ukuthi naye vele la khona esikhathini esiningi abantu besifazana abanye bayakholelwa ekuthenini angipheye uma ngabe ngenza kabi noma ngimenze kabi. Yabona wezami ukuze siphume right la ngicela ukukhuluma iqiniso mina ngiyaliza ukuthi liyakushisa ngicela ukukhuluma iqiniso kubafa. Okay Sabelo ngiyavuma. Uvuma ukuthini? Ngiyavuma umlise ngangena endlini ngalala naye kodwa salala kawodwa. No mana Sabelo ngiyacela futhi. Intoni ofuna ndimamela? Mana ngiyacela bafu. Cela ukukhuluma naye. Cela uhlale phansi. Intoni ofuna ndimamela? Cela ukukhele kancane futhi ngicela usuke nje usuke please. Ufuna ndimamela isipani? Mana bafu ngicela mana mfowethu. Ngiyacela. Futhi ufuna ndimamela isipani? Ufuna ndimamele we? Ufuna ndimamele nodoti? Uhlale phansi. Ufuna ndimamele lenja? Ngiyacela bafu. Ngiyacela mfowethu. Ngiyacela futhi ngicela uhlale phansi. Ngiyacela bafu. Yabona Sabelo. Yabona kwesinye isikhathi mfowethu ufunakala ezinye izinto uzamukela. Mana ufuna kwesinye isikhathi ezinye izinto uzamukela. Wena uke waphila engekho. Nginamanga. Uke waphila ungamazi. Nginamanga yini? No, xoke. Angixoki ne? Waphinde waphila so umazi, umshela. Nginamanga. Hayi xoke. So uhlukene naye bengaphileki. Ephileka futhi kodwa kanzima. Bephileka kanzima. Yeah. Yini oyifunayo empilweni yakho Sabelo? Ufuna impilo engcono futhi ukuba nenkosikazi, ndibe nengane yami, ndibe nomzi, siphumelele.
Usakholelwa ukuthi uzama usengaba unkosikazi wakho noma cha? Hayi, mhlawumbe ngaqhumeka kwimpatho yakhe. Usho? Mhlawumbe ngaqhumeka kwimpatho yakhe. Kodwa kona-ke, sekunzima. Njengoba sowazi ukuthi wolala nomunye umuntu wesilisa senengane nawe endlini yakho, still kodwa usengaba umfazi kuwena. Ngaxhomeka kuye-ke lo nto ukuthi ufuna ntoni yena. Anomthethelela ukuthi angaba nguye. Ngicela ukubuza, mangingambiza manje ngihlale naye la ngeke usasiphazamisa. Hayi, ngambiza. Okay, oza zami. Angazi athina amazwi akho kusabela. Sabelo. Into engayisho ukuthi ngiyaxolisa. Into eyangenza ukuthi ngenze lento engayenzi ngoba ngichaza ukuthi Sabelo nama uhambile amafoni owabambi. Lento le ingilethela umqondo ukuthi shuthi wena ngoba ungalapha khona intombazana onayo. Mina ngizizwe ngilonely. Nje ngizizwe ngilonely mase ngiyaxolisa lento eyenzeka ngabe ukwata ngasho ngisikabe ukwata nokuoverthinka ka-overthinka kakhulu. Uyafuna ukubuyelana nawe Sabelo? Mengathanda silungise izinto. Ngiyathanda ukuthi sibuyelana. Ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe sisuka kude kakhulu. So ngicela singaxabanise lento. So angazi Sabelo mfethu ngicabanga ukuthi i-decision izoba kuwena kodwa ngiyafuna ukuthi before silivale ishow ngifuna ukukhuluma into esehlizweni yakho. Nenza kanjani? Niyalungisa noma nenza kanjani? Khona indlela sodlulela kuma psychologist sibone ukuthi kulungiseka kanjani ukuya phambili. Siyalungisa noma ushiya phansi? Yabona ke bhuti, ngoba eqaleni besike sasho ukuthi hayi ngcono ukukhulumela iqiniso. Kona ibona nganyamezeleki. Khona. Kodwa ke iqiniso liyakha sometimes. Yonke lento izoxhumeka kuyena ukuthi yena uzahlala kweliqiniso agcine ekhulumile yena. Okay, mbukeli lapho ngasekhaya. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe okunye bazokhuluma behind the scene sebebodwa. Ngiyabona kona ukuthi iqiniso lona libhlungu kodwa kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi lithi libhlungu linjalo lilungise. Kwesinye isikhathi kuyenzeka lithi libhlungu linjalo livele lifike likhanda inzondo mo. So laba bantu ababili baka babazithandana. Laba bantu ababili banengane. Laba bantu ababili befisa uba futhi kube khona umshado phakathi kwabo bobabili ngendlela ukuthi masebeke nanemali ethi ufuna uyocela ngabe ukulobola ngazi kodwa leyo mali wayithatha wakhokhela ngayingane ubudoda ke lo babenzeli. Asifisi kube khona umuntu lapha emakhaya onomntwana angamkhokhelile. Umuntu mezele akenze isiqiniseko sokuthi umntwana uyamkhokhela. Ukuthandana kwabazali noma bathandani sobuye sikubone lokho. Igama leshow pride aside, thatha impakamo uzehlise uyibeke eceleni impakamo noma ngabe yini ebeyiphakamisa ibeke eceleni. Mawuzazi ukuthi unephutha hamba manje uyoxolisa, hamba uyoxolisa. Igama lami nguqumba amaqumba la laqombisa lesele lentaba kahle. Ngithanda ukubonga kakhulu kuhlanga media pride aside ukuthi lingisize ubaba Womtanami akwazi ukwehlisa umoya athobe ehlele ngenzansi ngoba nami ngenzile yena yebo bekunzima kodwa ngiyabonga ukuthi bagcina ukuthi bangisize. Ngiyabonga kakhulu pride aside.